Dumani athuma kodwa sezizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba bhejembheje mfazweni empahla inhliziyo zamadoda ayibomvu nabasetete nabasenyimba nemkhonto kwasikazi into abayikhala amanzi dictionary. Ndaba zadida wena. Nginibingelele nonke phezulu egoli konyama kayipheli kuphela amazinyo endoda nginibingelele phansi esinqawunqawini kaMashu nginibingelele phansi kwela seKapa phesheya kwaNciba eEastern Cape nginibingelele Monfrey nginibingelele kwaNciba phesheya kwaNciba kwaBhaca sanibonani molweni phesheya kathukela sanibonani ngamaphumulo sanibonani eJozini sanibonani yonke indawo kwela beSuthu sanibonani eQoqo Harry Smith sanibonani siyanibingelele lesesazweni eSwazini phesheya kwezilwandle ngisasho kanjalo kuseyimina njalo ngisengiphakathi namhlanje kulwesibili kuumhla ka angazi ukuthi umhla kabani sanibonani yonke indawo bafowethu sasho mina uDictionary into abayikhala amanzi kunjalo bafowethu kunjalo mbhejembheje mfazweni empahla kunjalo ndoda endala kunjalo bhenga kunjalo siqugula mdala ohlala emoshali kunjalo ndoda endala webakithi sanibonani ngisasho namanje ngisasho ngangeke ngasho nakudala ngithi kunina South Africa yonke maphethelo ngisasho ngithi kini niyakhumbula isiprofeto sami nyaka mawuqala niyakhumbula ngiprofeta ku December sontweni go back to my YouTube channel uthi Dr. Khehlelezi utobheka lapho kwakuthiwa khona the prophecy of the year niyakhumbula ngathini ngo2024 ngathi 2024 it is not a good year at all 2024 it is not a good year I see people dying ngibona abantu beshona oku abnormally yes abantu they die but this year I see a lot of strikes bona abantu betoyitoya and again nyasho lokho kwenzeka le uzokwenzeka futhi okokutapa bazotapa abantu wait and see ngiyanitshela lokho angijiki lokho ngiyakusho abantu bazotapa because they've got frustration kakhulu and what is frustrating them ukuthi izwe liyaphela manje liphela nje abantu bayakhohliswa bekhohliswa ngento ka one day bafika abantu babizele groundini banika ukudla banika utshwala banika imali o200 bajabule for namhlanje kusasa bajabulile futhi phambi kwakusasa abantu ingqondo iqala ibuye sekuphelile there is no electricity there is no water there is no one who can live without water ungakwenza konke umhlukumeza umuntu kodwa umncisha amanzi nokudla loyo muntu uyamfrustrate people cannot live without electricity because abanye banezifo zenhliziyo abanye babhizi baphila ngokuya kuma dialysis abanye baphila ngezinto ezehlukene and bantu abakuboni lokho and there is only one guy uJacob Zuma who is trying by all means to open up amehlo eni nengqondo ukuze nibone ukuthi kahle kahle nenziwe izilima abantu abadlayo badla bodwa bancane abantu abadlayo it's only abantu maybe about 100 top leaders there nabanye ke bese beba namaforce wabo ababanika ibusiness and you guys you are keeping quiet kanti ukuze nibe nyusele ivote lakho elidingekayo there is one guy obuyayo othi mina I've got experience mina I was once there ngiyayazi into eqhubeka lapha na phezulu bantu musana ukuvuma yonke lento eyenzakala niyasabotage right now in KZN noma sithi Durban nje masibali Durban sikhuluma ngemazimtoti sikhuluma ngemzinyathi sikhuluma ngendwedwe verele emahlabathini sikhuluma ngeStenga sikhuluma ngoMantashcom Mashu sikhuluma ngeChesterville Mlazi sikhuluma ngayo yonke indawo zonke lezi ndawo esikhuluma ngazo zonke lezi nezinye engayibalanga abantu abana gesi abantu abana manzi kwezinye indawo it's 2 weeks kwezinye indawo it's 3 weeks ezinye indawo athini ama members of parliament uthini uANC ngoba efuna ukuvotelwa why don't you use your common sense right now MK is up there MK do your job msebenzi bafowethu ngenane efieldini the ground is fertile let them
babancisha abantu amanzi babancisha electricity abantu bayabona manje ukuthi kwenzakalani and finally ngabe niyayibonela abantu nini 2 weeks back benigcwele emabhida niyogcwalisa ini istadium nigcwalisa istadium abanye benu ukudla bekubola emafridge nemuva and you are telling me you will vote for ANC. Guys, no, it is time to wake up. Ungathathi vote lakho yolmosha no matter bangakhohlisa bathini. Most of them, they know they are in positions but they know the truth. Let's not do it for the sake of position, but let's do it for the sake of abantu. Do it for the sake of umntana wakho primary school ukuthi utlethini iqiniso libekwe bafowethu. Njengamanje abantu bazothina abantu mabezotapa bazothini because the government is failing and kuyalapho the government must avoid all that because akukho mnandi ukuthi abantu even if bayatapa nabo abantu base South Africa they mustn't do that. Akufanele bayenze lento kuyo yonke frustration yenu bantu base South Africa nize ningayenzi leyanto eyenzeka kuqala kugijinywa kuyongena ezitolo kutapha kwenziwe ini no because nizotapa one kusasa nanamhlanje in after that sizothenga ukudla ukudla kuzothengwa ukutapa it is not the solution because siyibulalela thina mawuzongena utapa izinto wenze ini kusasa sizokuthola ukudla because kahle nithi hayi ngcono sifa spend ukutapa it is not the solution and akazi kwaba isolution. Isolution yiko lokuthi maku ukuthi ne anger akugcwala imigwaqo yiyona ke into isolution akugcwala imigwaqo abantu batoyitoye bakhombisa ukuthi okay akuma onganani ke azime ke imoto kungenziwa ke lento okuthiwa kuyatapa awutapi awudestroy lutho umevala umgwaqo ukuthi ayike asimeni ke kuze kuzwakala because njengamanje abakamasipala batelekile abakagesi batelekile kwenzakalani guys. We need answers from phezulu le ANC. Answer yini nisemandleni kudingeke answer ke manje. Nini niya campaign nina ngithi nifuna amavote. Nizolithola kanjani ivote abantu bekwenza kumanje simile emgwaqweni. Sizama nathi ukuzotshela abantu ukuthi bafowethu yehlisani imoya ukhona uMK. iANC has failed. Dismally nifailile manje. You cannot tell me ukuthi njengamanje siku March ngo-April kuvotwa nini? May 29 or May. Siku March, April, May 29 kuyavotwa. And right now abantu basase emgwaqweni bayateleka for idingo zabo. What is your planning? Niplanani yini plan yani because njengamanje kufanele ngabe bakha niya campaigner nikhohlisa abantu ke ngaphela niphi nayo inswempu ayinenswempu kakhulu nenzime kubakhohlisa nabantu futhi nabo bakhohlwe into enayenza right now abantu kufanele ngabakhumbula ukuthi kanjani abakhumbula abantu and I'm telling you yonke lento eyenzakalayo our respected president sihlonipha kakhulu you will account for this yonke le damage yenzakala abantu ba destroy izinto you will account for this. The government must account because abantu mabeqala bekhala you cannot stay njengamanje nina kuma estates anihlali 2 months ningana gas anihlali 3 weeks ningana manzi umuke wahlala nje eksasa evuka amanzi engekho aniye emsebenzini ngitshela belungu tayi there was no water there. But what about those people abahlala emjondolo nithini ngabo because lelo vote labo niyalidinga ngoba iqiniso ukuthi leli vote labantu abasemjondolo niyalidinga nihamba niyo campaign akubona baphume bagcwalisa istadium nijabule but you tend to forget about them. Niyabakhohlwa abantu ene ngiyasho sibindi yabulala sibindi yaphilisa. Let's not go about positions ku MK. Let's do it for the sake of ukuthi nanoma kuthiwa iMK injani noma ngathiwa iMK injani ihlangene nobani ubani urongo mumbi thani anginandaba as long ivote lami ngalisanga kwiANC ngilisa kwiMK because iMK iqembu elisha elibuya nomunye umuntu kodwa angifune ukuthatha ivote lami ngilisa kwiIFP angilisi kwiFF angilisi kwiDA because nabo bahlulekile ake nginike ichance laba abaqalayo. Viva MK viva. Isho phela uthi viva. Viva MK viva. Viva MK viva. Phambili
Zuma phambili. Phambili ngoZuma. Phambili ngoZuma phambili. Phambili. Phambili ngekhanda lakho elikhulu phambili. Phambili ngekhanda lakho elikhulu. Injalo nje. Viva MK viva. MK yabona yonke le sabotage abenzayo. Kuyasho ukuthi kahle kahle ama-answers ayaphuma. ANC khulumani iqiniso. Nina stadium nani ngafikile 1000. Nina nani u400 nina. Nani u400. Oku MK yeyiningi. iMK ayiningi lapha. Khulumani iqiniso nina. Viva MK viva. Viva. Phambili nge-MK phambili. Phambili. Phambili nge-MK phambili. Phambili. Yebo musana ukuteleka abantu abami ningateleki. Ningateleki, ningataphi. Mina ngizokhalela lonto ngimincile. Ngimincile kanje ukuthi inkosi yami ngoba ngiyayazi into yase South Africa make kwazwakala ukuthi kutaphi isitolo esi1 bonke. No SABC ayiyeke lento yokuthi ake nibe ne strategy. Uma ke kwataphi isitolo esi1 ningashuti ngoba manje ke na shooter bonke bazothi hawu ngoba isukile endaweni kanje nathi isukile. Abantu they are hungry. One, for positions. Number two, they are hungry for food. Those two things. They are hungry for positions. They are hungry for food. Hey, nga ANC mkhulu ophinde. ANC babe 400 egroundini. 400. The rest babe beboleka abantu baka MK ukuthi sicela nizosgcwalisa stadium. uMK ke ngoba uhlala embackup ANC wathi hayi bafowethu sizonimoleka. Nami ngangikhona vele. Ngangikhona umuntu wayekude shoota ngedrone wayibona amakhanda amaningi kanti yelami ikhanda. Mina ngibhizi ngi-interview abantu uthi wena zithini bathi abantu sihlangana nayo yonke lento la. 400 kwakuyiMayihlome Beach Festival. Mayihlome Beach Festival. Niyayibona ke Mayihlome Beach Festival yena utenzani manje? Right now ngizoyenza live ngizohamba nginikhombisa ukuthi niyabona ukuthi kunjani. Abantu bavala imigwaqo bashama robot bawisa izihlahla yonke leyo nto. Bawisa dustbin. Shubile. Kushubile. Shubile. Kushubile. And manje abantu ngendlela aba frustrated nga bazogcina behamba bayoyenza lento komhlanga. Manje angithi thina siteleka sothi imali yokushisa ake siyeni komhlanga ke. Sizothini sobaleka siyephi ke thina? Ngoba guys ngempela iqiniso lihla alikhulunywa iqiniso. Balambile abantu. Balambile abantu. Ngeke nihlalise abantu ugesi ungekho. Never. Share le video. Ni share le video ngena. Ngifuna uyongena kubaphathi baka ANC. Amagama amakhulu ababikiziwe ngawo ama PEC angazi ama executive abafike ayifike le video yama ihambe. Niyoyifaka nabo be EFF niyoyifaka kubo. Ayihambe le video yami hamba uyomthola umnikazi wakho. Ayihambi ivideo yami ihambi yongena. Iqiniso niyalazi nina amaqiniso niyawazi nina. Uyalazi iqiniso, uyalazi iqiniso. Iqiniso yalazi. Phuma lokunjani. Lokunjani phuma esihlalweni. Phuma angikuzondi. Kodwa isikhathi sesifikile siyokuthi kuphume. Phuma angikuzondi mkhulu wami ngiyakuhlonipha ngeke ngikuthuke kodwa phuma phansi ngolokunjani phansi ngolokunjani phansi ngolokunjani phansi akahambe namadola wakhe. Oyi olusinkomo zakho lesenezimpondo ezinde. Ezimpondo ezinjena. Inkomo zakho zinezimpondo ezidurayo ezethi zinezimpondo ezishibhile. Ezakho zinezimpondo ezidurayo. Hamba lokunjana. Sekurala ngaphansi komcamelo. Ayihlali ngisho ngaphansi komcamelo. Kunendle ngaphansi legcina imali kuphela. Phuma lokunjani. Usave iqembu laba ukhokho nabogogo nabomkhulu. Ogogo basahleli kulokunjani. Nkosi yami phuma. Hey nali cancel le ANC. Nali cancel hey. Hayi. Is no life la kushubilo is no life. Nang kade nginitshela ngaye uyena engimhloniphayo. Uyena engimhloniphayo mbukweni. Nang. Ngicancel la ka 160. Lizama ukuqeda ugesi. Manje akakwazi ukulungisa ugesi. Ngabe uyakanda. Nambona awuthi ngisawukhuluma naye. Ngiyabuya. Ziningi indaba engizanazo.